ngiyabonga baphathi bohlelo. Ngibonga kakhulu. Ngiyadlula nje mina ngiyangala ngase Transcorp. Kunomhlangano engiyakuwo omncane. Kodwa ubalulekile. Yebo. Uyimfundi. Uphuma. Angibonge bafowethu nodadewethu. Ngijabulele nje ukuba la nimzwile umuntu ekhuluma yena ebengizokuthiwa isikhulumi la. Achaza into ezithile mina bengizodlula nje ngizonibona. Ngizobingelela. Ngizomlandi. Ebese ngiyadlula ke ngeTranscorp. Enkundlambili. Seduze kwasekhaya. Bafowethu nodadewethu. Ngiyethemba ukuthi abaningi bethu la bayilwele inkululeko. Nami ngaba ingcenye yokulwela inkululeko. Yokukhulula abantu bakithi abacindezele. Yabona ke into engayithandi ukuthi abantu bayakhohlwa manje ukuthi sisacindezela. Sesicabanga sengathi sesakhululeka sibe sihlupheka. Siholwa umbutho wesizwe. Kodwa ngokuhamba kwesikhathi abantu asebehola umbutho wesizwe akusebona laba esibazile. Sekuyizigebengu. Angifuni ukukhuluma into eningi manje. Ngoba ngiyafisa ukuthi njengoba sizobe sikhankasa nje singabathuka abanye abantu. Uyabona uthi esitshena ukuthi sihluphekile. Kodwa abethuka nje. Ekhuluma abantu esikhundleni soba sitshena ukuthi ufanele ukuthi senzeni ukuze siwine, ukuze sikhululeke. Uyabona lonto? Why am politicians? Mike sukuma ngithuka abantu mina awuyona ipolitiki le. Politika akuthukwa. Kuyakhulunywa ngama facts kulabo abafundile. Nina iqhiqhi. Lani ke ngoba ngithanda ukukhuluma. Khuluma kancane. Uyabona thina abantu abamnyama sacindezelwa kusukela kusekhona into okuthiwa yiqila. Kwaba khona enye into wakuthiwa konke lamazwe ayithatha into kuzana indawo zabantu ngololo politics colonization sasicolonizwa kusho ukuthi esikhundleni sokuba sithenge base beyasona salola inkululeko kuzobe namhlanje. Akubalekile ukuthi sinqene ukuthola inkululeko ephelele. Ayiphelele akaphelele. Isimanga esikhona abakithi abamnyama ibona sebeyivimba manje ukuthi sifike egcineni. Balula lo. Ufuna ubiza amagama abantu. Ufuna ubiza amagama abantu baba. Asibizi amagama abantu. Angifuni nje sikulo sibiza igama lomuntu. Umuntu akayibhedelo oyibhedelayo. Asingabhedi thina. Uma esekhulumele lo muntu bhekana naye ke ngaleso sikhathi sizwana. Jabula nje ukuthi ngibe khona ngizobingelela mina kuphela. Ngisanibonani niyaphila. Hawu maniphila kuhle. Sokusele inyanga ezimbalwa ukuthi kuyokhethwe. Ngitheke ngikhuluma ngitshenizwe ngathi le ANC ephethwe uRamaphosa akuyona le ngiyaziyo. Akuyona into le. Umsebenzi wethu
ukuresquisha i-ANC, ngamanye amagama ukuyikhipha odakeni ayifakwe khona and sizoyikhipha. Bayathanda abathandi. I-ANC ayi-ownwa abantu. I-ANC iyabantu base-South Africa bonke. Kufanele ukuthi uma ku-ANC uzizwe umnandi, uzizwe unelungelo lokukhuluma nothi lokuvinjwa, uzizwe unelungelo lokukhethwa, uzizwe unelungelo lokusiza abantu bakithi. Siyezwana? Sizokhuluma-ke ngoba sinenyanga eyicishe zeqe ku-5. Uma kufuneka sitshenane sotshenana. Uma besibuza ukuthi sinoneni sobatshena ukuthi noneni. Asisabi. Ngiyabacela nje laba abathi bazi politiki. Ke bayikhuluma politiki bayeke ukuthuka. Bayeke ukwenza yonke into ephuma eceleni. Ngoba uma sekuthiwa asitshenane kuyoba buhlungu kakhulu. Ngoba khona sibaziyo. Khona imkhovi siyaziyo notokoloza. Kuyoba khipha sibanise uba. Bangakhulumi-ke bathwele bathi zip. Zip. Banga nomlomo. Bakwethu, jabula kakhulu kwami angakhulumi manje. Ngibekile ukuthi asize ukuyivotela i-ANC kaRamaphosa. Ngizovotela umkhonto wesizwe. Yebo. Uma sesithola ithuba sizoyichaza kahle lena ngoba abaningi abayazi. Kukhona abakhuluma ngomkhonto abangazi ukuthi yini yona leyo. Kodwa beze bekhuluma imbintu ukuthi uma unikwe iposition wathiwa umholi ubusucabanga ukuthi ususomandla. Ubotshela abantu into ngoba. Khona lo. Sizoyikhulula ilokhuzana iSouth Africa kabusha yabantu abamnyama. Ngoba ikakhululeki. Laba sabathumi bona sebesicindezela. Ngokuxoxela ke mase sikhankasa. Ngeke ngihambele umfowethu umntana wami. Bona sesikhandelela kithi. Ufuna ukuthi umkhonto wesizwe wenza into ebalulekile. Into eyenziwa umkhonto usekhona bengakawucishi laba babewucishi igama lawo. Yayine discipline. Yayikwazi ukuziphatha. Yayikwazi ukuhlonipha abantu. Yayikwazi ukufa ifele abantu. Kwafa abaningi befela abantu bakithi. Laba namhlanje singasabacabanga singabakhathaleli. Idiscipline ke izoba into enkulu lapha. Yebo. Uyangizwa niyangizwa kahle? Yebo. Niyangizwa kahle? Uma ucabanga ukuthi welusi ukwazi ukushaya induku. Yokukhipha mina insizwa umkhulu ngakho. Singishaya imodelele. Ngidlali kanjani? Ngelusa phela mina. Fundisi. Uyabona kufuneka ukuthi abantu base-South Africa bawuhloniphe umkhonto wesizwe. Bawuhloniphe ngoba bebuka ukuzihlonipha kwethu. Njengabantu esithi sifuna ukuqedela uhambo lonkululeko. Awukwazi ukuthi umkhonto utholakala ukuthi ukuthatha sikulahlele kude. Fana wazi ukuthi wenzani. Abantu basihloniphe. Bayosivotela abantu ngoba sibahlonipha. Ne?